Nina bendlonto noPhaphekhane nabenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi efundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle Afrika nalaphaya phesheya kwey'lwandle. Siyabingelela igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika kanti i-Black Life TV elami-ke uKings Chaka Ngwakaluqa iy'nsizwa-ke zithi sichake siyishaya impunyela umfoka amancinza kancane. Njengenjwayelo-ke siphinde sabuya sizoxoxa ukuze ugebhezi hlubudlu bekhasini sibheke ukuthi-ke ayisivakashi sethu namhlanje sikhona size ngani kungani sila sizozwa ngaso bhuti asibingelele Ya ninjani bhuti? sikhona njani nini Sikhona nathi siyaphila. siyabonga sibonga impilo sithemba ukuthi-ke nakuwe kukhona ozosixoxela khona namhlanje njengoba phela siyazi ukuthi hhayi abaveli abantu bavakashe nje la kwenzekeni qhawela lithi Hayi impela kuningi impela muthi khona engizonixoxela kona namhlanje. yes bhuti Hayi sengihambile kona impela hayi. Ukuze ngeze ngithola nje ngo Black Life lo TV impela sengihambe kakhulu. sure Sengihambe kakhulu. Ukuhamba kwami kakhulu-ke ukwenza izinto ngazi ngizothi ukwenza izinto singazi noma ukujaha izinto angazi ngizoyibeka kanjani lento. ukuphanga umdaka linganile Yeah. Okay. So okushuthi la mangicabanga kwakuwo 2014 to 2015 kanje bekade futhi bekade ngisebenza kapanini enkulu le yenza ushukela. sure yeah So mangisebenza khona umfowethu besihlala naye emsebenzini sizwana naye kakhulu. Ukushuthi umfowethu lo bezwana naye emsebenzini ube umuntu othwele. Mangabe ngichazela noma engasafuna ngokuthi angichazele aye deep nalokuthwala kwakhe ukuthi wayekade enze kanjani yabo. Yeah. So ngokubuka ke nami ukuthi unezimoto angithi phela njengabantu sayithanda izinto eziphezulu. Unezimoto unomuzi wakhile ngiyabona ukuthi okay nami ngithi ake ngizame nami. Okay. Shuthi angiyaleleke ngifuneke nami bheke nakuma social media okay ngiyababona abantu okay. Angithi ake ngizame nami ngalezi ndlela zokuthwala yabo. Ngahamba ke ukukhumbula kwami kahle kwaku 2016 bangaphosisi. Ngahamba ngaya umhlaba uyalingana. Kunobaba engamthola khona ngizocela ungambizi ke ngegama. Kunobaba engamthola emhlaba uyalingana wangithembisa ukuthi waba umuntu uyakwazi ukuthi uzongithwalisa ngalendlela yezigubhu. okay Njengomuntu ongasike ngavuma ukuthi okay kulungile ngizoyithatha leyo ndlela yokuthwala ngezigubhu. Wanginikeza ke izinto osahamba naye sayethuneni wathi angifuna ithuna lo muntu osadlule emhlabeni wasemndenini. Ukuhamba kwethu naye siya emathuneni sakhe inhlabathi khona nemithi kusho ukuthi imithi ayeyiphetheke wabe sehlanganisa nawo wabe sethi ucela ukuthi ngithole igundane lasendle elimhlophe. okay Yeah. Angithi ngokungazi ke ngiqhubeka ngokungazi nami sizameke hayi kulungile ngibuye qhubeke nomsebenzi wami ngithi phela ngizolinda ukuthi athi angilinde insuku ezingangezu5 ukuze kuyothi into zami zicaca kanjani athi nje ya ngizoyibonela hayi nami ngokukhululeka hayi ngikhokha imali ngakhokha futhi impela hayi qaleke maziphela izinsuku lezo hayi angiboni lutho qhubeke ke ngitohoze ngiqhubeka angiboni lutho emsebenzini ngakade ngiyimanager angiqhubeke ngitohoze shuthi kube nje nezinkinga ezincane emsebenzini nje ngathini inkinga nje ezincane into engakhulumeka ilungiseke but bakhethe ukungehlisela isikhundla qale ngehlelo yesikhundla qale ngiyibuza ukuthi hawo njengoba kade ngihamba lo muntu ngathi ngifuna into zami ziphakame kwenziwa yini manje ukuthi zishone phansi ayi mhlambe khona engingakwenzanga kahle mina ngiqale phansi ngithi ake ngiyofuna enye inyanga ihamba inyanga enye ngiyethola eSwazini nayo ithi naye indlela engangisiza ngayo indlela yezigubhu kuningi nje bhuti sengaze ngibabale baze babe bawu4 senqani lo ngiqhubeka ngichaza nakho zonke lezi ndawo zo4 uthatha izigubhu ngithatha izigubhu ngiyisebenzise ngiyitshela ziyasebenza kodwa ngingaboni lutho uyindlondlo yezigubhu straight impela hayi ungazi bhuti ungazi so njengamanje inkinga ke senginana kuyiyona into enkulu engilethe la ekhaya bhuti wami impilo imile angazi noma izona igubhu zathatheka noma mhlamba zithatheka ngathi khona engakwenza wrong but nezinto eziningi bese nginazo nje ngiyayibuka ukuthi ziyashabalala emsebenzini sengingaxoshwa straight ke manje sengaxoshwa straight angisebenzi ngihlala ekhaya
uhlala nazo ley'gubhu zinto ekhaya. ngihlala nazo lezi gubhu kunekamera ebengilisebenzisa lalezi gubhu so Yeah. lo wokuqala wayithena mangiyithatha igubhu ngingazenzela ekamereni lami akunankinga so ngithe sengithatha ezesibili ngabona ukuthi kusho ukuthi akube khona iroom engizokwazi ukuthi ngenzele Uyibeka khona. kona yes ngayithatha okwesibili ngayithatha okwesithathu ngaze ngayithatha nokwesine lezi gubhu isigubhu bekumele ukuthi njalo ntambama ngiyasithatha ngiyasiphephetha ngiyakhuluma uyabo bengikwenza lokho ngale ndlela engangiyalelwe ngayo kodwa manje mangithi ngiyalala nasebusuku ngathi khona umuntu ohonqayo la eceleni olele yabo angazi ukuthi noma izona lezi gubhu so nje ngistakile into engilethela ukuthi ngistakile angazi noma mhlambe kwenzeka mhlambe khona engakwenza wrong or mhlambe mina engakwenza wrong or mhlambe akwenzakalanga nokuthi umuntu engangithwale kuyena emuphi angeke ngisazi ngisho ukwazi futhi Sekuyinkinga manje ukubona ukuthi inkinga ivela kubani phakathi legubhu zo-4. ya ngingamisela Ngaphandle kokuthi njengamanje ubona ububha banda kunokuthi kuphele. Yini enye eyenzakalayo ucabanga ukuthi mhlawumbe igubhu inomthelela kuyona? Ekhaya abantu bayaphila bonke, uwona wodwa oxakekile noma khona abanye ekhaya abaxakekile njengawe? bakhona abaxakekile nabo ekhaya shuthi sesihlala kusele mina iy'ngane zasisi wami eziwu-2 Yeah. sebekhulile-ke kodwa nabo-ke shuthi baba abantu nabo bekade bengibhekile ukuthi njengomalume manje kumalume kubona Yeah. njengomalume ngizosiza manje ngiyabona nabo ukuthi into zabo nabo zimile manje angazi noma inkinga isisele kumina umfana lo wasisi wami naye omncane naye kade nayo imoto washayisa nemoto yalimala imoto ya beyond repairs uyazama ukuhlanganisa-ke manje into zakhe kunaloko zibheke eceleni manje sengiyinuka mina ukuthi mhlawumbe inkinga mhlawumbe mina uthathe le nto wazoyifaka la ekhaya uyabo njengoba isi-affect abantu engihlala nabo la endlini uyabo Yeah, sengifuna ukuyithola le bhuti ukuthi abantu abaningi abafika la bafika kube yinto yokuthi achazeliwe lapho ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi. Wena isikhathi unikwa ley'gubhu kubantu ohamba kubona babekuchazela mhlawumbe iy'ngqinamba ongahle uhlangabezane nazo noma wawunikwa nje ujabule njenganganikwa amaswidi uhambe ekhaya? njengoba ngisho ngithi ukungazi nokuthanda ukujaha izinto ey'phambili ungabe usaluthola kahle ulwazi yabo ongikhumbulayo nje uyena lo ukuthi igubhu ngangizothatha igubhu lezo leli kamera bengilibeka kuzona igubhu yithi ngiyasiphephetha ntambama ekuseni ngenza ukudla ekuseni ngizokubeka lapho eduze kwasesigubhu ngiyasishukuza nje kwagcina nje ngalokho Uqala kwesokuqala sixoxelile ukuthi kunamathuna phakathi wakuye emathuneni kwenziwe inani. Sengifuna ukuthola ukuthi kuwe egazini yini eyenzeka enyangeni nenyanga oyihamba kulezi gubhu njengoba ziwu-4? Okay angifuni ukuqamba amanga lapho uthi inyanga le yokuqala kuba ngisho ngithi kule yokuqala kwaba khona izinto engathi busuku engathi mangilele engathi kunomuntu engathi ulele naye engahlamba uhonqa la eduze yabo kodwa manje ngiyaxoxa ukuthi ngilele ngedwa yabo kangoba kolunye usuku ngaze ngasusa mhlawumbe lezi gubhu mhlawumbe yabo ngayithatha isigubhu ngasibeka endaweni eseceleni ngathi hayi ake mhlawumbe ngizokuthola ukuphumula hayi still kwaqhubeka lento ezokwenza ukuthi mhlawumbe ngize ngibone hayi shuthi akwenzakalanga okungcono angizame ukuqhubeka mhlawumbe ngithola omunye ozongisiza ngako ukuthwala lokho ngazama-ke nalo wesibili-ke ngisho ukuthi ngamthola wangisiza ngako-ke lokho ukuthwala but nakhona alukho ushintsho engalibona olwenzeka kumina ngaleso sikhathi. Njengamanje kubabukeli bethu esinabo kwi-Black Life njengoba senza lo hlelo saliqala sinama-VN cishe kuba more than 100 esinawo njengamanje abantu bonke bakhala ngezinto ezahlukahlukene naleyo khala ngayo khona bakhala ngawo mhlawumbe uthi uyayilalela i-VN idonsa la ko-15 minutes ubona ukuthi impela ikholi le ngendlela abaxaye ngayo abantu la ufisa ukusizakala kanjani yini efuna yenzeke ufuna kwenzakaleni ngalezi zigubhu njengamanje ufuna kuvuselelwe ufuna ilahlwe ufuna kwenzakala nempilo yakho yabona nje futhi yabona nje bangisho ngithi ikhanda liphithaphithene hlangahlangene ngokwami kumuntu ongasayithandi sengiyisola ngisho ukuthi ngangiqalelani kwasekuqaleni manje ukuthi njengoba bese ngithi ngifuna nabantu bezulu abazongisiza sengizamile nakubona hayi ngiyahluleka impela abantu bezulu abakwazi ukuthi bangisize ngomuntu ongasayithandi kahle njengoba ngichaza so
bangichazelile ngo Black Lives TV ukuthi ake ngiye ngiyozama khona mhlambe lukhona usizo abangangisiza ngalo ukuthi ngihlukane nalezi igubhu lezi ingakho ngiyila namhlanje. Mfowethu, siyabonga kakhulu sithemba ukuthi khona okuzosizakala nozokuthola udokotela wethu khona ozokusiza ngakho. Ngingabonga kakhulu but Ukuba besingababhali beBhayibheli besothi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngosichaka neBlack Life ukuthi abantu basizakale bonke bakolazi iqiniso linje ngoba linjalo. Kodwa ke asibona ababhali beBhayibheli singakwenza thina ukubiza udokotela siza ukuthi ngabe uthini phinde silandele ama-comment enu kwi-comment section siza ukuthi Paula nithini. Sinani nje hlalani kanjalo lunganyakazi uyeza udokotela wethu uzosichazela kabanzi ngalokho. Alright babukeli bethu emakhaya sithembisile ukuthi sobuya sizoxoxa sikhulume ngodaba lethu ebekade sikhuluma ngalo ngaphambi kokuba sihlabe ikhefu. Sekhona kodokotela wethu sokhuluma ngalolu daba esiphethe ngalo before siphumule. Sithembe ukuthi nani nise-right emakhaya nisanethezekile. Dokotela sibingelele. Sibingelele basakazi sibingelele nakubabukeli beBlack Life TV. Siyabonga kakhulu sithembe ukuthi impilo ikhona. Impilo ikhona impilo. Hayibuzwa phela impilo lathi. Ngale nje ukuthi umuntu uhlezi esemanzini ematasatasa. Kodwa ke impilo ayikhona ikhona. Naphenduka ofishi. Sasaphenduka ofishi hlezi esemanzini emsakazi. Dokotela la umfowethu ophuma la ukhuluma ngendaba ukuthi ubekade umuntu obelangazela ukuthola into zokuphila kwagcina ephoqeleka ukuthi ahamba abelaphe indabuko abahlukahlukene wathola igubhu ezahlukahlukene mayibala ke la uthi ziwu4 senazo kodwa selokhu athathe sokuqala ayikho into eyenzakala empilweni kunalokho ushona phansi kakhulu kunokuthi aye phezulu sezowaxoshwa ngisho emsebenzini. Futhi ukuthola ke kuwe dokotela njengomuntu ongumlaphi wendabuko nozazela izinto zokuphakama ukuthi sokwenzakalani umuntu uma ezolanda into yokuphila kodwa ingamphilisi. Msakazi ukukhuluma iqiniso lapho yabona into enjenga nesigubhu umsakazi. Mina izigubhu ngihlezi ngizilahla lapha kaGaza. Ngilahlisa abantu. Isigubhu into yokuqala mesingasebenzanga umsakazi sizokuvala sikufaka ezikweletini yabo. Ugcina sogaxela ugcine sohlupheka siyakuhluphekisa kahle kahle kuyenzeka ukuthi uthema ngabe usilanda lapha indlela esisetshenzwe ngayo mhlawumbe siphakamiswe ngesikaphu. Isikaphu into ethuli umsakazi yabo. Awukwazi ukuthi ungaphakamiselwa ngento ethuli. Yabo. Into ongagcina ngayo ngisho usiko isikaphu. So lento masiyakuvala wena masiyaphenduka isisebenzela lapha ya. Ithwebula kahle kahle inhlanhla zakho. Yabo. Into enjalo. Uma ukhuluma ngesikabhu ushuthi umuntu kubalekile ithazi ukuthi esigubhini kufakweni before start. Uvela abaningi umsakazi bahlezi bengitshela ukuthi ngimbuza lesigubhu siphakamiswe ngani. Akuwahlatshwa isikabhu le nto yenziwa eyibhekile eyibuka yabo. Aqeda kuhlatshelwa isikabhu ebuka ebhekile kanti isikabhu umsakazi siyavala abantu bacupha ngaso isikabhu sokucupha lesokuthi kuvalwe ekhaya. Kunabantu abangayisebenzisi emndenini yabo abangayidli into ethothi mhlawumbe isikabhu noma yini ngoba le nto kusuke kucushwe ngayo lokho kudla lokho bayazi batshelwa inyanga ukuthi manidla ukudla ukuthi izinto zenu zibheda kakhulu la msakaze kulaphene ludu ukhalo kunokudla engafeke ngicuphe ngomuthi ngikwenze ngomuthi bese ngiqede ngiyabopha ekhaya ngithi manidle lokudla lokho into zena zingalungi zibhede ibe siyavuka lento egazini iba isichitho kuningi. Mina ngifuna ukuthola la dokotela ngoba ningabalaphi bendabuko madoda nisebenza nabantu niyabazi uma abantu beza kini akumele ninganti nimtshele ukuthi ngenxa ka 1 no 2 no 3 no 4 noma ke nimbonise nje ngiyazi ukuthi kwaGasa awukwenzi lokho kodwa uma into ingahambisani nomuntu uyakwazi ukumtshela njengomlaphi noma uyayithule nje ngoba ufike nemali. Msakazi lapha kaGasa thina mangabe ufika khona siyakubalela inhlobo ezikhona zokuphakama. Mawukuthi uthi ufuna ukuphakama ngedlozi ngikunika umuthi mina ngithi shaya lo muthi siqale sibone ukuthi idlozi liyeza yini kuwena yabo. Kunomuzi lapha omadlozana olokhuzana iletha yabo ihlala nyosi imithe kanjalo yokudosa idlozi ukuthi alize kuwena mase kuzoba khona imphendulo emkhulu umuthi ekuthiwa umphendulo omkhulu yabo mase kube khona ibutha yabo lo muthi mangabe uphahla umsakazo ulidosa idlozi kumele lize kuwena sibone liyafika nikuwena likhulume ngoba uma umbiza idlozi awubizi noma ibaphi uyasho ukuthi laba abaqondene nami ngithi abeze bangibheke. Manje ke kule inkinga yalomfowethu njengoba efikela esho ukuthi sempela seyimpofu ngalendlela ukuthi senalutho
nasekhaya kunalutho and bonke abantu abaseduze kwakhe ekhaya kuphela yonke into. Ngokwazi kwakho nolwazi lakho kusuke kuphambaneni lapha na kulezi iy'thwalo esuke zenziwe ikakhulukazi kuyigubhu. Esigubhini usuke ephambanise inhlanhla yakhe imali ongenzeka ukuthi yena lento iyasebenza kodwa isebenzela ngale enyangeni. Yabona msakazi kunalento ukuthi uye enyangeni wena kanti umhlophe yabo. Mangifike lapha ngifike ngiyibone inhlanhla yakho ukuthi hey unenhlanhla engaka yabo. Utholi nenamaphupho uyathanda ukuthi ungixoxele ukuthi emkhulu sengiphuphe kanje ngiphuphe kanje ngaphupha kanje ngazaphupha nenkosazana. Yabo izinto ezikanjalo ayikho iphupho eliyimfihlo kwena okwazi ukuthi ufihle uhamba utshela ugobela wakho. Leyo nto uyakwazi ukuthi ugobele akwazi ukuthi athi uzokuqinisa akunikeze into yokuphila kanti usiyakuthwebula msakazi yabo. Noma lezi zinto zalapha uthi ufika zifike zikuthanda ukuthi hayi thatha lo nanga umuntu ososebenza ngayo yabo. Uhamba uzuqeda uzothi umuthi awukusebenzeli kanti hayi ngoba umuthi ungakusebenzeli ingoba wena sekusetshenzwa ngenhlanhla yakho kunjalo ngemsakazi. Khuluma nabo kadokotela bachazele baningi baneyigubhu ihlele emakhaya ayisebenzi bayilanda bemagange befuna ukuphila. Sesifuna ukwazi ke njengamanje ukuthi umfowethu lo suka la onenkinga yegubhu engasasebenzi ezihluphekisana nokuthi zimnothise udokotela khona nangakwenza kulokho. Thokoza msakazi. Ya kukhona msakazi esingakwenza ngaye angafika uthina sizomvulela. Masimvulela ke thina msakazi umuntu ufika nalezo zigubhu lezo. Sihambe naye somlahlisa emfuleni. Masimlahlisa kusuke kudingakala negazi nenyongo yalento ukuthi siyicole siyinikeze umphako ngale kathi siphothe emfuleni. Sithi na umphako wakho hamba nawo. Mase sesiqede siyamthatha siyomgeza ke emfuleni ngamakhuba lahlukene. Yabo sifaka omlahleni ukuthi siyamlahla siyamgeza siyamhlambulula lapho mase sithatha nomhlamba amanzi siyaxuba nomlahla nkosi siyathatha siyaxuba nje induku ezithize emsakazi angakawobala ezinye induku ezizilwane yabo sesiyamgeza ke lapho siyamhlambulula sesivula inhlanhla yakhe sidosa inhlanhla yabo sesidosa idlozi ke manje uthi alisondele kuyena malisondele idlozi simlokhuzele sesigeza inhlanhla yakhe sesiyasuka lapho umsakazi sesithi akaye kubo ke manje sokhipha idlozi elumdliwa msakazi yabo sokhipha idlozi elumdliwa kunomuthi ekuthiwa ithumba dlozi lo muthi uyawuthatha wenza ukhamba mesaqeda achele ngawo athenge iskapu aye nasemsama achele ngawo emsama afika ushaya emsama bese ethi wena abantu akabani yabo sikhiphani sifuna ukukhipha idlozi elumdliwa la sithi sondela ndoda yamadoda yabo ngoba usukulazi uthi ngithi sondela ndoda yamadoda usondele la eduze uzodla esithweni sakho asifuni ukuthi uphazamiseke yabo sifuna nje ukuthi udle uwedwa kube khona amabhodlela awu2 agoloko kube igodlela elimhlophe ibhodlela elibovu sekuyaphunywa lapho soya ngaphandle kwegate athi mayisenzelana ukhipha ledlozi elibhedayo kulawo la amadlozi ayesuke ilokhuzana emdliwa lawa asuke zanento ezibhedayo yabo. Imake dokotela ukhuluma ngeskapu semskapu leso the mawusebenza ngaso asikhulumi ukuthi senzane ke la ani manje la sikhipha idlozi elumdliwa sifuna ukulihlunga kulamadlozi la liyasebenza la siyasebenza ngoba sizokhipha isithebe la ukuthi simkhiphela isithebe ande uzoqhonosha athi ajabula athi hawu ngayindoda aphume semkhiphela ngaphandle sesamdosa athi simcela emsami lapha bekhona bonke simcela kubona ukuthi akaphume sesifika sikhipha isithebe sakhe ngaphandle kwegate sekuyabekwa kuhlatshwa isikaphu la kuyabekwa isithebe sakhe sekubekwa nogoloko kuthiwa hlala la ndoda yamadoda kubekwa notshwala besizulu ngale kathi ehlezi sesichela ngalento lezokumvala ke manje ukuthi akasangeni ngaphakathi yabo uzukwazi ukuthi idlozi likusebenzele sesiyaliphendula ukuthi libheke yena ke manje lo limupha inhlanhla kodwa lingabe selilokhuza kulabo abanye bomndeni ukuthi liphinde livale labo abanye bavuleleke ngendlela kade beveli bephila ngayo ibe impilo nje ibe right ibe normal kodwa yena ibe seyamphakamisa lento yabo. Dokotela ungazi bathwasisa ngoba banjalo phela mabebuka la bagcina sebethwala sebegcina sebezangoma la sebeyinyanga ngalezi imithi lokho yisho la kodwa angikwazi ukudedela lami lokugcina ngibuze labantu doda akubuzi mina kubuza abantu bathi indaba dokotela ugasa njalo wazi yonke into ayekho into angayazi kubuza abantu doda ungangibuki kapha kubuza. Yabona msakazi angifuni ukuqambela amanga mina into ngiyahlupa ngalolwazi msakazi ngiyayihambela futhi ezinye izinto njengane nokhiphi lokhuzana izethwalo kubantu ngiyakuhambela lokho kukhona izethwalo engeke ngibone nami ukuthi zinkinga kumina yabo kodwa ngiye ngizama ukuthi umuntu athi asabhizi naloko ukuthi lento kade imhlukumeza sizama ukuthi siyibambe yabo ukuthi ingabi seza ngamandla kuyena yabo kukhona msakazi asebelaphekile abazobuya bazosho la bazobonga yabo kodwa lonto siyayibamba nje msakazi ukuthi ngilo ngihambela ngihambe ngifuna nami ulwazi ngifuna emakhehleni amadala enki ngihamba kakhulu mina msakazi ke nginyakaze nje kuze kuphela inyanga kusinye isikhathi ngingatholakala ngisuke ngiyofuna ulwazi
Kuyezwakala dokotela, banikeza inombolo abakuthola kuyona nendawo osebenzela kuyona ney'nsuku. It's 081 Mhm. 45 Yeah. 78 Mhm. 132. Yeah. It's 081 Yebo. 45 Mhm. 78 Mm. 132. Bazoyifaka-ke enye iy'namba zami ezobe igijima futhi lapha esitrinini. Okay. Tholakala dokotela. Tholakala endaweni yasemlazi eThekwini. Iy'nsuku zokusebenza zimi kanjani? Ngisebenza nje zonke iy'nsuku. Mm. Yabo. Kuba yizona zonke. Monday to iy'nsuku. Sunday. Yeah, bayazi abantu abaningi. Hlezi sibalande ema-airport. Elokhuze ne-Durban Station abasuka koGoli, abantu esisebenzisane nabo kakhulu, abantu abasuke besuka endaweni ezikude. Kunjalo. Sibonga kakhulu dokotela isikhathi sakho. Thokoza kahle. Alright, sixolise kakhulu-ke manibone ngathi ithunzi lithanda ukuthi kube mnyamanyana nganza kwethu niyazi-ke udokotela wethu umsebenzi mningi kakhulu. Sebenza nabantu usuku nemini ezama nje ukuphilisa abantu inhlangothi zonke. Naloba simbamba manje simbambe eyibuyele emanzini niyambona nje. Simdonse khona sathi ake size naye la ezonikeza impendulo nina. Sixolele kakhulu nganza kwethu. Kodwa sekulula ukuthi impendulo enidinga niyithole nohlelo lenu liphelele. Asiphinde sibona nohlelo lulandelayo. Nisale kahle. Is there black